Hello everyone, let's talk Maskandi lyrics. Uthi ubhuti into encane uhamba uthuka bonke abantu. Uthi abayeke umuntu wakho. Hayi suku uyasihlaza, awumkhuzi ngani yena. Before nje ukuyihlaza, why do we have the audacity ukuthi ungayothuka abantu? Ubathukela ukuthi bakwe relationship nomuntu wakho. Because at the end of the day, umuntu wesithathu nje doesn't owe you loyalty. Umuntu wesithathu is not the one that agreed to enter into a monogamy relationship with you. Uyedwa umuntu owavuma lokho, yilo umuntu wakho. Lo akathi ubhuti into encane, why ungakhuzi yena? Like, why not have a conversation nomuntu wakho? Ukuthi makukuhlula okwesivumelwano asikuyeke. Or nivumelane ngokuthi niyashintsha ngesivumelwano senu ngesenithi it's an open relationship ngokwesivumelwano ngazi. But ngaphezu kwakho konke, it doesn't make sense ukuthi umuntu engaphula ithembisa akazenza kuwe bese uyagijima uyothuka umuntu just because lo muntu made ezinye ithembiso nalowo muntu loyo. Because the same promises that he or she made to you might be the same promises akayenze nalo muntu ajola naye umunye. Naye mhlawumbe wazi ukuthi uyena yedwa njengoba nabo utsho ukuthi wena wedwa. And umuntu who has made the cautious decision ukuthi mina I'm not going to be sexually disciplined. Ngizoba nje indisciplined. Mina I'm not going to be a type of person that is loyal to umuntu oyedwa. Angeke uze umenze ngenkani ngoba umuntu omdala isinqumo usithathile, and isinqumo sakhe is definitely, or she is definitely gonna see isinqumo sakhe through. Azaqamba manje ithi akuvuma qobo. It's not that akavuma akathandi. Ukuthi wena wakuthembisani okweni nobabili lokho, kodwa yena akathandi ukuthandana nawe wedwa, akafuni. And that is why yena ekwazi uku-entertain abanye abantu outside of a relationship yenu nobabili. Because masohamba ngesystem yokuthuka abantu uyobathuka kuze kube nini? Because mina ngingasho ukuthi no, ngiyayisaba inoni yakho ngiphume. It doesn't mean that we'll stop there. Ma intombazane eyiqomelayo nje usazoqoma futhi. Ma umfana oqonywayo nje usazoqonywa futhi, and uyobathuka kuze kube nini? Uyosithuka kuze kube nini if uphila impilo yokusithuka? Uthuke mina, indoda yakhe ezongifonela in-WhatsApp ithi izongibona ithi iyangithanda, and that's the most embarrassing part. Ayeke indoda yami, and your indoda goes back to that very same person eyomchazela nje ukuthi umthanda kangakanani. Shuthi wena isicefu, wena isidina. Uma umuntu osilisa nje wena uyashaya wena. Wena waqhathwa wena waluswa. Ulwela umuntu ozothi uqeda nje ubheka le. Athi baby ngiyaxolisa. Yazi lolu hlanya lolu nganaka. Why not just sit down ukhulume nomuntu wakho? Ma uthi niyahluleka ukwakha into ezonijabulisa nobabili, akushiwe phansi phela.